Gagasi FM News. Umndeni wakaSibisi Hopewell ngaphandle kwaseMaritzburg uthi usashaqekile ngobufakazi obulokhu buvele enkantolo yamajaji ePietermaritzburg bomfundisi oneminyaka engu-73 othi wabulala umama wabo nabazukulu bakhe ngenxa yokuthi wayefuna ukuthwala ukuze akhuphuke ngokwesikhundla ebandleni lakhe. Ikhuluma nezindaba zeGagasi FM indodakazi kaKhanyisile uThembelihle Zuma uthi lo mliso obhekene namacala okubulala ulokhu eqhubeke njalo nokuvezela inkantolo izizathu ezamholela ukuthi abulale. Uthi babefuna owesifazane omdala namavagina ayi-2 ukuze akhuphuke esikhundleni sasesontweni. Okwamanje sisalindele ukuthi uzofika athini enkantolo noma mhlambe uzoveza yini ukuthi khona yini ayinabo kulento eyayenzeka. Ongumama wabantwana ababulawa uThobeka Sibisi uthi kusanzima ukwamukela isihluku esenziwa umsolwa. Angikazi ngempela mengifika lapha vele ukuthi angimazi angimenze noma ngisondeleke noma ngimbulala ngazi vele ngidideke engqondweni ukuthi angenze njani. Kwesinye isikhathi nje ukuthi mhlawumbe uthole sengiphuza utshwala ngazi sengidelela ngimase ngivusa ukuthi kambe ngashona kuvuka ukuthi ngashole ngikhale ngihlayize ngami ngemathuni yangazi ngempela lo baba ngimdingi la emphakathini futhi avalele. Gagasi FM News.